Hey, sekuphele 3 days. Umfana wami lutho kubuya. Hey ma, ngiyafisa nami ukuba ngazi ngivumele sewudlala ngaphandle kwami. Yabo manje angisena choice. Sekufanele ngihambe ngiyomripotha emaphoyiseni. Hey ma, ngisacela wenze njalo impela. Ukuze ngibe ngiyombheka nami. Wenze njani Cebo? Ujakho uba manje. Jaha, mina ngathi akhohlisa ngisamuntu. Lungile bro, just free imoto wakho awakapheli. Sacela ungilogisa quickly ku-Facebook. Vele uyayazi password yami. Rich, rich. Usuba ifika nje isizakuvuma ngenkathi yakho. Lutho bra. Buka. Ifoni yami nje le. And futhi ukhephuthekho wami lo. Ish. Ifoni yami. Ya ne? Winile ku-Betway. Finally some good luck. So, ngikunika malini ke mngani wami? Wow, uyadlala manje. Kodwa kuthini? Awube inja yami. Ngokunika noma R50 wakuthenga airtime, ufonele ethekeni yakhe yabo. R50, hayi ngisho 5000 ube wine u10K wonke. Hayi. Eh eh. R50 alright for wena nje yami. Yazi le mali le ngisafuna ukuyisebenzisa ngakhe iroom lami lapha ekhaya. Bengithi uzothenga i-tombstone kabhuti wakho. Ini? Hayibo. Hey, cabanga ukuthi uyaphi wena? Ngizozobashela umngane wami. Cela kuba ufuna umashesi ubabili. Mina ngibhorekile nje. Woza-ke ngizodlala nawe. Okay. Kanti phi mfethu ngivuma nini ukuthi ube intombi yami? Awusangidabuye noma sengishonele ubhuti wami Pinky. Ungiqome-ke ngenani. Hawu, ubhuti wakho ushonile, ushone nini? Awukagcina imtholile ngoba bedukile engaziwa. Hayi. Cha. Usadukile namanje sikamthuni. Hayi nca wena indaba isilima mntwana ukuthi ubhuti wakho ufile pho. Hawuphi ungahambi mfethu. Yazi bethi ngiyakuchama mina. Eish. Wrong joke, ne? Anina amantombazane, anisabulahleka, niyaphi nje? Siyasiphaza bhuti. Wani ningacelanga mina ngizoniyela esitolo. Ubhuti wakho ugentleman. Lethani kumina imali, ngizoniyela esitolo. Kanti aninayo imali? Gudukani. Hey ndoda, ufuna imali yami njalo. Imali yakho. Imali yakho ibiyenze njani? Right la ikhanda noma zibuye zithi mzala. Ubhuti wakho yena umthengela yini i-tombstone? Ayeke ukugodola. Ini? Ungakhohlwa ukuthi ubani owaziyo ukuthi kwenzakalani kubhuti wakho. Khuluma ngani cha? Khumbula igama yethu. Listen, but we don't judge. Ade ngifile ukubhoreka. Yazi ku-TikTok kulungele ngibonile igame ebizwa ngokuthi we listen but, But we don't judge. Ya ngiyayazi leyo game yakho. Ngoba uthi ubhorekile-ke asidlale ngizoqala. Ah okay. Mina kulungele esikoleni. Sakubona ngathi ngixinwa isisu. Ngahamba-ke ngaya e-toilet. Kwamele wayibhutshwela ngingafiki e-toilet. Yo, yimi lo. Ngasinda bange-under yami. Yo. Awu ndoda. Ingakho shuthi ngaleya mday ibliwe lalilongena ey'nqeni nje kuwena. Ah, we listen but we don't judge. We don't judge. Mina ekhaya mfethu angashiya lona uhlanya yabo. Kodwa sikhuluma nje lolo hlanya lisekho. Sengaligqiba eduze isihlahla egcekeni. Mhm. Sijajana. Sewuyitheni yakho futhi manje. Ngesi izinto Lungelo. Izinto. Ubhuti wakho. So mina ngithola malini-ke kulo 10K? Awuthi kumele vele ngiqale. Ngicela imfihlo yakho. Cebo mfethu. Yazi bengithi umngani wami. Ubafo wami. Nguyena. Ingakho ngizicelela nje. 8K kuphela wena thathe le enye esalayo. Okay fine mfethu. Sambeni sekhaya. Nginikeza leyo mali. Nayo nje inamba yami transfer. Shit. Inkinga sengiyikhiphile already. Siwu cash. Okay, azivalisekile. All right. Hey wena uyaphi? Uyodlala ibhola emgaqweni. Uyokwenzani? Hey wena, ungangihlanyisi. Ufuna ukulahlelwa nje umfana wabuselaphi? He? Kodwa anti, uNdumiso engadlanga nokudlala nathi nje. Anginandaba. Awubuye. Kodwa anti, Ngizokufaka impama Xolani oba ungiyaxolisa. Izwe libi kabi nje manje. Lungelo. Yini ngala? Siyaphi thina ngapha ehlathini? Hayi imali ayikho ekhaya. Ayifihla khona khona la emahlathini. Khona hayibe. 10K emahlathini. Eh ikhona khona yabo lela hlamvu leli lelibo hayibo. Imali. Akuyena uPinki loya. You say dating is a numbers game, so can I please have yours? Ngizomuyisebenzela inamba yami. Hayi mina ngenza noma yini for wena. Angihayi uma ungangena bona. Amanzi amancane lawo. Nangaya ngisho ekhaya ngokwenzela ingcwaba. Igone yokuqala, sishoda lezi eziwu-9, njengasho nongiphi. Eh. Pi uba manje lenja le. Awuhlangena lokho ulungela usena boyfriend yami usena futhi bhuti wami. Ya njengoba ubona mfethu nesihlamu, ithishu kanye nethoyilethi so bye-bye la. Mangifana. Ngiyakutshela Pi. Asike sajole lungelo. Isize sibaqede ngaziqhamuka umuntu. Ubulala ngempela ubhuti wakho. And manje u Bro, ngisize sibambele umgodi. Sibaphose khona. Wavele bakusizile wafa bona. Nawu uzofa. Kho mali mina engiyifihlela emahlathini. Nami kanti ubohlela ukuthi ungibulale, Lungelo. Uyi monster Lungelo. Angithi uthe ufuna ishare. So manje so share nale mfihlo yethu. Hayi lutho. Mina I'm done. Ufune lutho nemali yakhe igcine. Ucebo lapho. Awazi ukuhamba. Sibabulele labantu so kuzomela sibangcwabe. Si ungazongihlanyela mina ubabulele wedwa. Mina ngifune lutho ngihlangene nalento le. Hayi bo baba, sisonke kulento. Singababulali. Ngihlanyela. Delete number yami ungiyeke phansi. Hayibo, sebephelele phi? Lungelo. Baphi? Akusenendaba lokho. Angithi wena unqabile ukuthi sibangcwabe.